Ukhozi Breakfast. Masisukume sakhe namhlanje sibuka kakhulukazi ukuthi usuku olukhulu la kuthiwa khona ke masifunde ukugeza izandla zethu ngoba lokho kwenza ukuthi amagciwane ke angabi khona. Lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku. Nonkosi kuyihlezi kwintokozo ukuxoxisana nawe ke ohlelweni Ukhozi Breakfast ekseni ngenkolo inhlonipho nokuzithoba siyakubingelela sawubona. Ngicela ukubingelela Velani ngiphinde ngibingelele noSisimroza nabalaleli bokhozi FM namhlanje ekseni. Thank you very much. Izolo Nkosi yami sikubone uyohlola ke umsebenzi wokulungiswa ke kwepipe elikhulu lapha ke eSouthern Aqueduct eliphakela ke amanzi ezindaweni eziningi eningizimu neTheku. Ingabe lo msebenzi uqhubeka kanjani? Yes, ile pipe ekuthiwa imail likhulu impela nje lo 1200 mm diameter obukhulu balo. Salfaka sikhipha eldala ebese lina 70 years ebese lihlupha liqhuma njalo abantu bagcine bengasatholi amanzi ngendlela efanele bathole ngalo. Lizosidla ke 1.2 billion rand ipipe. Liphakela ke abantu aba 1.2 million rand bengohlola ke umsebenzi ukuthi uhambe kanganani. Ngizuleke ukuthi ke lathi ukuphuma kwaphazamiseka ukuhamba kwamanzi endaweni eyise Chatsworth koMlazi and nako Pinetown South koNdengezi lapha ku Clarota lapha ngaphansi bhekile lokho and ayibangiqinisekisa abasebenzi bethu abahle bebekade bengalali kuloko liqhumele pipe ukuthi sebekulungisele ukuphuma abantu ke sebengaqala manje ukuthola amanzi. Amadamu manje ekuwona ke aphakela ke emphakathi yethu aseyagcwala manje. Engicabanga ukuthi ngelanga mhlambe kusasa kothi kuphela ilanga lakusasa kube sekukhulunywa ukuthi zonke indawo ebekade zingawathola amanzi seziyawathola amanzi uma ngenjalo ngaphambi kwakusasa. Kodwa ke nginethemba nje lokuthi ukuthi shanje ilanga lesibili ilanga lesithathu noma lesine wonke umuntu benenkinga yamanzi awathole. Besizamile ukuhambisa ngama water tankers. Inqola zethu are not enough kodwa ke isikwazile ukufika kwezinye indawo. Sixolise nje emphakathini ophazamisekile ngokungabi khona kwamanzi ngenxa yokuqhuma kwepipe. Nonkosi sisijabula kakhulu njalo masinawe la ohlelweni njengoba ke uhleze usibekela ukuthi ngabe mhlawumbe kuhamba kanjani kakhulukazi kuleli dolobhakazi okuyilona ngempela lifaka umnotho omkhulu la eningizimu Afrika. Izolo bekade kuyi International Firefighters Day sasisibuka noviki ukuthi cha asibahalalisele ngempela odadewethu nabafowethu labo kuyibona bakuyicima mlilo ukuba sike sizwe nje uvo lwabo sibakhumbule futhi sazi ukuthi bazi nabo ukuthi uma bevuka ekseni bemsebenzini oyincuphe kangaka nonkosi siyabathanda kakhulu siyimndeni yabo. Ingakho ngithi ngiyafisa nje ukwazi ukuthi ke njoba sekungena ubusika siyazi ukuthi ke kuye kube khona umlilo obakhona uthatha kuba nomlilo oqubula oshiya abantu bedengwane. Nikulungele lokhu njengomkhandlu kuba ningabhekana nezimo ezifana nalezi? Labo bantu abalwa nomlilo icishamlilo zethu babeka impilo yabo engozini kodwa ke into enhle ukuthi bawufundele lo msebenzi futhi sebenakwazi ukuthi sebenaso isipiliyoni basilekelile endaweni eziningi la kube khona uvumbuka komlilo and bahlenga imphefumulo eminingi. Siyabathanda labo bantu labo. Muva nje kube nenkinga lapha eQuarry Road eQuarry West lapha imndeni yakhona isale eDingwane kade kusha indawo bahlala kuzona. Amathimba ethu bekade holo deputy mayor uKhansela uZandile Myeni ahambile afika nabezinhlekelele bafika bakhuluma nabo babambisana nabo bazama ukuthi babalekelele ukuthi babhekane nesimo abekade bebhekane naso. Angisho nje ukuthi kuyanda ukusha kwemizi ehlala kuyona esikhathini sasebusika. Abantu abagade ukuthi yini amakhandlela bawacishe bakwethu bangabeki noma kanjani ingane ngasondela duzane kwezinto ezinomlilo njengomentshisi nje kanje singahlali ngomentshisi ngoba zifaka engozini. So ke ngikhuluma nje lapha edolobheni
kade samukela abacishi imlilo abangu-39 ekade sibaqeqesha. Sizama ukukhuphula nesibalo sabantu abazosilekelela ukulwa nokubhebhetheka komlilo lapha edolobheni ukuze ingabi khona noyedwa umuntu olahlekelwe umphefumulo wakhe. Ingalahleka impahla kodwa umphefumulo sikwazi ukuhlenga. Siyabonga. Nonkosi sesiyigoqa nje siyabona ukuthi hayi ngathi umkhankaso lo wokuthula isabelo zimali ke zika 2026 2027 emphakathini namanje usaqhubeka. Mhlawumbe mkafushane nje ungathi kusuthi nje ham kuleli sonto ukuthi nihambelaphi okanye imiphi imphakathi. Yebo, njengoba ngireportile ukuthi u74.7 billion rand lawo ebekade sokuthula. Ngifisa ukuthi abantu bakwazi ukuthi akuyona imali ekhona le, imali esoqala ukuthi siqoqe kusela ngomhla ka1 kuJuly. So umuntu uyokhokhela ama rates, okhokhela amanzi, okhokhela ugesi, eyokhokhela iholo, iyona imali esiqoqayo leyo every month ekuyiyona esibuye ke sisebenze ngayo silungise ngayo ke hlangabezana ngayo nokuthuthukiswa kwemphakathi. Njengomeya mina fanele ngiqoqe imali engango5 billion rand every month ukuze makuphela unyaka ngibe sengiyakhile le mali o74.7 billion rand, ingabi ngaphansi kwa5 billion rand, ungenani ingaba more than that. And ikhona ke incanyana esithola ku central government, kodwa mina fanele ngiyiqoqile lo mali. Sithi asibambisane ke nabantu ukuthi bakhokhela ama services ngoba le mali siqoqa kubona mase kuphinde sizoyisebenzisa ukukela ukuthi ihlanze idolobha lethu, sigqiba ama potholes emgaqweni, ama-lights ethu asahlala esebenza, idolobha lethu sigcine lihlanzekile liclean. Njengamanje ke sobe silapha endaweni yasesithula lapha othongathi namhlanje ngo10 ngomhla njengoba kumhla ka5 May, and kuzothi ngomhla 6 sibe semnini esports ground, kuthi ngomhla 8 sibe lapha eClermont eSugar Ray eXulu, kuthi ngomhla 9 sibe eJohn Dube. Yonke lemhlangano ke izoqala ngo10 ekseni. Sithi abantu baphume ngomningi babo ukuze bazoba novo babe nembono ukuthi bafisa ukuthi le mali isetshenziswe kanjani. Kodwa ngiyabona ukuthi abantu baphinde baxoxe ukuthi siyenza kanjani ukuthi sikwazi ukuthi abantu abangakwazi ukukhokha bagcine bekhokhela ama services ethu, abantu bangaconnect kuma services ethu illegally, bangantshontshi amanzi, bangantshontshi ugesi, ngoba imali lefana ngabe siyayiqoqa ukuthi sihlanze idolobha lethu, ama services ethu ingqalazinda yethu siyilungise, neinsiza zethu ziye kufinyelele kubantu ezingakafinyeleli kubona njengoba ngikhuluma. Ngiyabonga mfethu. Nonkosi sibonga kakhulu, siphinde futhi sihlangane ngokuzayo. Ukhosi Breakfast.